Hallelujah. Malibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Malibongwe igama lenkosi. Sizofunda incwadi kaSamuel ke bathandekayo. Enhlizweni yami kubekeke nje indaba yomusa kaNkuluNkulu. Hallelujah. Sisenkonzweni ke yomthandazo. Malibongwe igama lenkosi. Ubaba uNdwalane ufundisile ngomthandazo. Ngimthandile kakhulu ekhuluma ngomthandazo. Wayithinta inhliziyo yami. Malibongwe igama lenkosi. Bebengakafiki ke shame. Hallelujah. Fundisile ke ngomthandazo ukubaluleka kwawo. Wawukhuluma imisebenzi yawo ufundisile ubaba uNdwalane. Unfortunately ukuthi uhambile. Amen. Zoba mfishane kakhulu ke bazalwana sivuleni 2 Samuel chapter 9 verse 1. Hallelujah. Hallelujah. Malibongwe igama lenkosi. Malibongwe igama lenkosi. 2 Samuel chapter 9 verse 1. Wake bisikhatha ikhantha lakhe wafa Jesu wakhe bisake wakhe bisake
Ayingeke. I-contract ungathi kumele terminate. Hallelujah. Hallelujah. Bengithi ngizoma 10 minutes. Seniudlile u7, selelo 3. Hallelujah. Siyafunda ke incwadi 2 Samuel chapter 9 verse 1. uDavide wathi usekhona yini osele endlini kaSaul ukuba ngimenzele umusa ngenxa kaJonathani na. Ngizolphinda. Usekhona yini osele endlini kaSaul ukuba ngimenzele umusa ngenxa kaJonathani na. Kwakukhona endlini kaSaul inceku egama layo linguZiba o uSiba. Bambizela kuDavide. Uyafika uDavide ubuza umbuzo ukuthi usekhona yini osele endlini kaSaul ukuba ngimenzele umusa ngenxa kaJonathani. Baletha umuntu. They provide someone. Ama becabanga ukuthi uyolungele. Sibona beletha mani? uZiba. Umefika wathi inceku yakho wambuza ukuthi unguZiba yini wena. Useyaphendula uZiba uthi yebo ngiwuye. Inkosi yayisithi akusekho yini omunye. Ngithe ngizokhuluma ngomusa. Uyafika uDavide inkosi iphethe umusa kaNkulunkulu. Idinga umuntu ezomenzela umusa. Abantu basebeletha umuntu abacabanga ukuthi ufanelekile. Inkosi yayisimbheka yathi kungabi nguye umuntu yena walendlu kodwa ngisela ngoba umusa.
Hallelujah. Inkosi yayisithi akusekho yini endlini kaSawula noyedwa engamenzela umusa kaNkulunkulu na. uZiba wathi enkosini, uJonathana usenendodana elunyonga ngesinyawo. Hallelujah. Hallelujah. Yathi inkosi iphi? Engazathi inkosi mayibuza ukuthi uphi, ungathuthi enhlizweni yakhe, that is the one. Munwe kaNkulunkulu khona la endlini namhlanje, endlini kaSawuli. Kodwa lo muntu eninginika kuyena akabi nguye. Uyabona lo khuluma ngaye, ungathuki. Uthi ukhona yini osele? A simple question. Ukhona yini osele? I-answer kuZiba masebemlethile wrong enjalo, ngoba lo mbuzo kwakhona kumele uphendulwe yilo muntu wrong olethiwe. Uthi a simple question. Ukhona yini osele? Yinye into abekumele ayisho, yes unayo uJonathani indodana, kuphelele lapho. Or either yes ukhona, but simthola mayiphendula ethi yebo ukhona, kodwa usechaza izimo zomuntu obuzwayo. Ubani isibo obuzile isimo? Umuzi uthi ukhona yini engingamenzela umusa ngenxa kaJonathani? Ukhona, kodwa you see masefaka kodwa kwasekuyindlela to disqualify the person. That was a way yokumdisqualify ngoba yena umphathela amafile. Ishanda labosiye ngathi ngiyambheka umuntu ola endlini ayephathelwa amafile ngabantu emphakathini. Kuthi ngizokutshela namhlanje ukuthi kunabantu emva kwakho abakuphathela amafile. Usindisiwe yena, kodwa wake wajona noSibanibani umane obuziwe. Usindisiwe yena, Nkosi uyahlabelela, kodwa sake sambona ngo-2001. Who asked you that? Ukhona yini engamenzela umusa? Ngicela ukusichaza istory. Sengivuthe kakhulu. Ngiyaye ngithande ke bazalwane ukuthi mangikhuluma into ngichaze ne-background yayo, because some of the people here, they don't know who is David. They don't know ukuthi kwafinyelela njani ukuthi uDavid emizini eminingi kangaka akhethe lo yamusa. Let me take you back, ngoba thina ke siyalifunda bathandeka, sifundela nina ke nokho. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyuzwa ameni. Kwakunendoda egama layo linguSaul. uSaul was the father of uJonathan. uJonathan was the friend of David, a best friend. uDavid ekuzalweni kwakhe uzalwa nento ebuncane
emlonyeni eshoyo ukuthi lo obisiwe kaNkulunkulu. Mayezalwa nje uDavid uzalwa sekuyabonakala ukuthi lo kunento kaNkulunkulu evalelwe kulomuntu. uDavid uyaphila kwaze kwafinyelela la ezithola ekuboka Jonathan. Wahlala nomngani wakhe kanti uyise, which is Saul, uyiking ngaleso sikhathi. Wathi membheka lo mntwana wakulomusa angamazi, wabona into kaNkulunkulu ayishayisanayo nalento wasesenza amatulo ngamatulo to kill lo mntwana, abulale nalento uNkulunkulu ayibeke kulo mntwana. Abasalwane sibazela abantwana. I have a problem yoba owami umntwana angimfisi nobavakasha emzini womuntu, abavakasha bamabantwana, because banyulukile abazali. Umzali ayibheka ingane yakho, ayibheka abone ukuthi cha, akhathanise neyakhe endlini. Masidala abheke lo mntwana wakho, abheke wakhe, abone ukuthi kunento ezoqhuma la okhuzuma. Okanye abulalo, abanye bafe bephila abantwana bethu. Abanye abantwana bayakhula kade babulawa kule misa abavakasha kuyo. Usuyakhulisa, ukhulisa ikhobo lonto elibulawe yilo mama obawuvakashisela kuyo umntwana. Akushaya umthetho mama, uvakashelana umntwana. The world is cruel, bathandekayo. Bomama, umhlaba ucruel. Mina ungifundisile umhlaba ukuthi kahle kahle umhlaba ucruel. There is no relative emhlabeni. Umsapho umntwana wakho kamalume ezokhulwa edlwenguliwe. Khula nesilonda ngoba wena uthi une-relative. There is no relative on earth. Usisi umuntu othemba lakhe likuJehova, not likuJehova. Angizwanga kubalwa irelative ukuthi ithembela nakuyo. Ayikuvalwa isikole baya kamalume. Ayeza masivakasha, unfortunately. Esami ingane sinamalume sivakasha kuye. Masiya kamalume ngiyasibeletha ngifike nazo bingelela nomalume sihamba manje hambe nazo ngizibuke emehlweni hlala nazo. Hlala amaholide wonke. Awuyazi ingane ukuthi ebusuku yavukelwa yenziwe webo mama. uDavid, as old as he is, sengazabuka umntwana. Umntwana futhi naye oyophatha mhla naye sashona, kodwa nje usonta lento ngoba kusiyo wakhe. That's how cruel the world is. Kuthiwa ke wasuka uSawule wathi wazama ukumbulala, wase elokwe exoxela unyanakhe uJonathan ukuthi ngifuna ukumbulala lo. Umntwana wabuza, baba umbulala, why ufuna ukubulala umngani wami? And such a way that uDavid uJonathan wayenza show ukuthi uzungo lwakhe uyaliqashula. Wayenza show ukuthi I will be faithful to my friend than to my father, because ubaba wami lento ayicabanga usenobunyoka enhlizweni yakhe. Sukela ingane encane uzoyibulalelani baba ingane? Wasenza iqiniso, wamvikela egcekeni,
wamvikela isikhathi ngesikhathi kwaze kwaba ukuthi iyafika lento emadlebeni kaDavid ukuthi la ekhaya wena uzobulawa, ngiyakuvikela kaningi. So lobo bungane ke ababenza okwasave uDavid, ngoba noma ungabulala kanjani ngeke uyibulala into kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu ufana ngala yena qhamuka seqhamuka ngaphambili osibuza ukuthi kanjani. Hayi, ufikile umnikazi wezinto. As much as uDavid uSawule nama-powers, unama-powers asemhlabeni, kodwa kukhona lo umile ezulwini osolakhe lifika nangaphansi kwesihlalo, lifika nasezibilini zomuntu, lifika phakathi libale isibilini ukuthi singaphi. Kanti useyabona even in the churches bazalwane, there are so many fathers abangafuni ukukhulisa into abayibonayo. They always trying to kill ababelethisi abarongi. They are there ukuqothula kwasithombe sithi siyamina, basilahlele ngaphandle, sishiso ulanga bese siyabuna. Uyibona ingane beyivutha kuphele ngayo ukhona umzali ebandleni. They busy killing ngoba usathane bazalwane indlela asmart ngayo, ufuna ngayo yonke indlela yokusebenzisa abantu. Because you cannot tell me ukuthi ungabulala umntwana ovukile kaNkulunkulu bese ungitshela ukuthi wena usebenzela uNkulunkulu. Never. Because the time ubulala nomntwana the time ubulala nomntwana unciphisa umbuso wasezulwini, uwandisa wangalaphi, usebenzelaphi kanti wena? Hallelujah. Kuthiwa ke ekukhuleni kwabo ke base beba nesivumelwano abasinqumayo ukuthi mnganami ebuhleni nasebini, ekufeni nasekuphileni siyoma ndawonye. Bathembisa uDavid ukuthi Jonathan, I will make sure ukuthi ngiyakwenzela iqiniso, phila kwami usayivwe nguwe. Utheke uDavid isephethe ngoba ngishilo ukuthi ungaligqwihela lingakanani, you cannot touch oqhutshwe uNkulunkulu. Ungamthinta sigobe yena, kodwa ngiyamgaranta umuntu oqhutshwe emazulwini noma ngabe uhamba eZimbabwe, kodwa ngiyamgaranta oqhutshwe izulu. Lithi izwi lenkosi phakathi esibilinini sakhe kukhophoza amanzi akasha kapheli. Ufana nomuthi onamisela impando zawo emanzini, ekuthi noma kufika siphi isiphepho ungashi ngoba unabele emanzini. uNkulunkulu uyabagxilisa bakhe. Izinyawo zabakaNkulunkulu asibuzo, umonekala enyathela, umbona ukuthi hayi inkane sesiphongweni salomuntu. Uthi uyaqalaza mawuzwe report lo muntu ushayekile, asikho isimo esingamshayanga, kodwa mawuhlangana naye ebunzini lakhe kugcwele ithemba njani qotshiwe emazulwini. Hallelujah.
Utheke mase inkosi uDavid ufezeka icebo likaNkulunkulu lalento azalwe nayo. Hallelujah. Wakhumbula la khona sebahlukana kudala. Wakhumbula ukuthi umngani wami esaphila unento angenzela yona. Noma ngisakwazi ukumenzela kodwa ngikwazi ukuthula. Waseyahamba eya endlini yalomuntu owayefuna ukumbulala uyokwenza iqiniso ngoba ngeke wenza iqiniso njengomuntu obizwe uNkulunkulu. Umuntu obizwe uNkulunkulu uhleka noma sengasahlekisi ngoba ubizwe uNkulunkulu. OkaNkulunkulu umamatheka azi ukuthi kade nikhuluma ngaye. Ubezwe mamshabani sebeza kuze oyi1 athi ayingishilo kamna ukuthi ngeke nje ngingakutshela umncane kangaka. Sekubhodla lento ebebeyikhuluma. Uma uhleke kancane ngoba you just don't care. Kube ngathi ngingathi just save it. Bese uyigcine niyoqhubeka la benikhona. Angiyidingi. Ngibiyelwe mina. I'm protected by the blood of Jesus. Hallelujah. Ugcinile ke inkosi uDavid. Wahamba ke waya kwaSaul. Wathi mefika ikhona ke la sesikhona la ngifunda khona chapter 9 la fika khona ke thi usekhona yini osele. Ubuza from kuleya nto yokusave ekufeni. Uzobuza ukuthi ukhona yini esele endlini kaSaul obefuna ukungibulala ngangimenzela umusa. Ukhona yena kodwa ukhona yini umuntu onometric la endlini kune post ekhona. Ukhona yena kodwa wenzile history. Ubuzwa ubani? Thatha iCV yomuntu uhambise bazosibonela bona ukuthi bafuna umuntu onjani. Because sinabantu ama stumbling block abablock impilo yabantu usuku nosuku. Osiba baningi abahlalele to disqualify abantu emphakathini. Sihamba nabo into abayenza every chance they get ukukhuluma isolo lakho. They are there ukutshela abantu ukuthi udlulephi ngo-2020. Bakhonene nje ukuphatha amafayilero. Uzophumelela kanjani unjalo? Wena qala uzophumelela kanjani? Ukhona yini umculi endaweni yaseGcilima engingamthola ngine event ekhona kufika uJumbo Siphe? Ukhona yini umculi ebuza kwabanye? Ayukhona yena ogama lakhe luSiphe kodwa nje uthi mecula kube nalesikhohlelo esiqhamukayo. Izwi lakhe likho mtoti. Ake ngimfunele omunye umuntu uhlangana ube ubuzile isikhohlela ngoba uJumbo uyamazi umuntu amdingayo. Nika uSiphe uJumbo. uJumbo uzobona ukuthi uzomthini. Ukhona yini osele engamenzela ubusa? Ukhona yini? Hallelujah. La ngikhona ke bazalwane ngisemseni kaNkulunkulu. Useshilo ke uZibandini wasemphakathini Budzweli washo wathi uzwela ukhona yina kodwa nje whatever ayishilo athi ene uDavid awumlethe ngimbone
as much as sebeshilo benjalo, uNkulunkulu wethu ngoweqa izinkulumo zabantu. uNkulunkulu wethu ngoweqa imibhalo edwetshiweyo. uNkulunkulu esimkhonzayo weqa amagama akhulunyisani sakini aweqa aphume ngale ngoba uNkulunkulu ofohla njengamanzi amaningi. uNkulunkulu ofohla njengamanzi amaningi abonakala sengaphakathi kanjani ngoba umnyango ubuvaliwe. Ushahanda labosaya uNkulunkulu uhana labosiyena awadala izulu nomhlaba yonke into yavela ngayo. Who are you to block that person? Ubungubani wena emhlabeni? Khona umuntu amathasa mangakhi ngamblock umthini umuntu ushana umuntu ogibela amafu njengenqola umuntu owagibela wenza inqola abonakala ekhithima phezukwawo kanjani? Wena ungubani kulowo muntu? Ungubani wena emntwini elithi sinenkosi wake wafika amasosha ezombamba efuna ukumbulala? Bathi wababuza wathi nifuna bani? Bathi uJesu waseNazaretha. What I am. Wathi bephendula izwi lakhe la inkemba babonakala beshayeka phansi. Babonakala betheleka phansi umthaphutaphu akawathintanga ngesandla. His word. Kuthiwa ekuqaleni izwi lakhe became flesh. Nisakazeka kanjani? Lithi silenkosi babehlomile yena engahlomanga wathi nje nginguye wakhipha izwi laphenduka ishanda labosaya laphenduka inkemba ezabahlaba balibonke igama lenkosi inahanda labosi. Ayungubani lonkulunkulu? Who are you? Ungubani wena ongama phambi kwale ndoda? Kuthiwa ke uSiba wathi enkosini bheka isendlini kaMakiri indodana kaAmiyeli eLodebar. This man ezofunwa la esiphumile isimemezelo sasezulu ukuthi igama lakhe seliphumile. Kuthiwa ke kwathiwa manje yafikwa unqamukile imlenze and lo muntu unqamukile imlenze nje it wasn't his choice. And number 2 akazalwanga nje wawa nje ephethwe isebenzisa kubo wase simdedela phansi sibalekile. The guy was only 4 to 5 years. Kwawawa kwaphuka inyawo zathi maziphuka kwaphela ngaye base bemwrite off bamthatha bayomlahlela ngaphandle. uMephibosheth akaqalanga ukudisqualify mhla ufika uDavid waqalwa mhla ephuka base bembheka ukuthi akasafanelanga lo ukuhlala nabantu. This one akasakwazi ukuhamba therefore ufanelwe indawo enukayo. Amthwala bayomfihla eLodebar. Ngikhuluma kunabantu la emphakathini. There are counselors. There are abasemagunyeni
kodwa kunabantu eseba-write-wa off emphakathini ababalelwa ntweni because of their background. Uthola ukuthi omunye indlela nje azaleka ngayo wazalwa intombazana akazalelwanga emshadweni, therefore disqualified nje ebantwini. Makuhlangenwe kumthweni akayolutho lo ngoba yena wazalelwa ekhaya. Omunye uthola ukuthi uzizalelwa nje esithembini, mayefika ebandleni bayamdisqualifya ngoba yena uzalwa. It wasn't his or her choice. Who are you? Uphatha ipeni elibovu ebantwini bakaNkulunkulu. Kuthiwa ke washo ukuthi ukhona useledi bari endaweni enukayo, endaweni yabantu aba-hopeless, endaweni yabantu esebelinda ukufa, endaweni yabantu abasengase ayikho into abangayenza, futhi nje uyunyonga. Wathi umusa kaNkulunkulu ngizele yena. I want that one of this type. Oh, yellow funo yini. When the grace of God is ikufike, when the grace of God is inyathele emsini wakho, kuthiwa bamlanda beza naye. Mabefika naye kuthiwa ziba mlandeni nina nibuye nani mbela, nihlehle nime emva nimbe ngaphambili. Benza kanjalo mabeqela masethi lalela ke ziba wena omdisqualifyile, lo muntu ngifuna ukumnika umhlaba, and lo mhlaba engizomnika wona wena nezingane zakho nizowutshala niutshalele yena. The same people abamdisqualifyile, they had to tshala for the person ebebembekele buqala. Kunabantu osiba osazobabiza uNkulunkulu athi landa yena. Usazobabiza uNkulunkulu emsebenzini abakuphathe kabi athi lalela ke wena xokili kamphathi awumlandi umusa ke manje uzele yena. Lalela ke wena sithandwa sika mama wala ekhaya awulandele yangane ongayazi noma inakhoko ngifuna yona ibeke lapha phambi kwakho nonyoko. Ukhona yini usele endlini kaSawuli engamenzela umusa? You may be the person emphakathini osibonayo ukuthi noma uthi uyakhonza kukhonzeki. You may be the person ekuhlaleni obonayo ukuthi izinto ziyakweqa, mawuthi uyasibheka hayi mina inoma nginochoko. Ngisho bandlene engikhonza kulo ngithi ngiyasondela angibonelwa ntweni, nama finances wami nje crippled, ahlele nodipha. Ngiyasizile ubusuku nemini trying to ukuhlanganisa akuhlangani. Nakuthasa busuku ukhona yini osele ake ugijima usengaphambili. Khona yini osele, ukhona yini la endlini athi sebakhulisile abantwana, athi mebheka
abone ukuthi no, ngilunyonga ngedwa la emphakathini. Ezami ingane angazi kwakhulunywa amagama mani phezu kwazo, noma singazama sithini. Ezami ingane ungathi kungena ngala bese kuphume ngala. I'm so crippled, Nkosi. Nangu Jesu ebusuku ethi ukhona yini. Ngizoqala nje makukhona umuntu la endlini ongakaze amamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Kunomhlabelelo owawuhlatshelelwa izalukazi engikhonza nazo ezazithi uBaba ezulwini wabheka emhlabeni wabona abantu bakhe bebhubha ezonweni, bese athi meqhubeka logogo engangikhonza naye athi wakhathazeka uBaba uma ebheka abantu bakhe bebhubha ezonweni. Wathi bekhathazeka, wathi ngiyakuthuma bani? Ubani ofanelekile ukuthi ahambise umusa ola endlini namhlanje? Ukhona yini ongazani noJesu? Aphakamise isandla. Mawuthi nje mina akaze ngimamukela uJesu. Raise up your hands. Number 2. Ukhona yini owamamukela uJesu ngenxa yobude bendlela? Ngoba into yona kodwa yona ekhaya noma sishayekile sigijima siguqa ngamadolo kodwa kona sizofika. Othi ke ngamamukela kodwa ngenxa yobude bendlela ngaba crippled, ngalahlelwa ngaphandle bandleni lami. Ngidinga nje umusa kaJesu ukuthi ungivuselele ebusuku. Maye khona lowo number 2 aphakamise isandla. Othi nje ngamamukela kodwa ngenxa yobude bendlela nobuningi bezinto zehlabathi ngazizwa ngishayeka ngaba crippled. Ngiyamdinga uJesu ebusuku akaphakamise isandla. Ukhona yini number 3 ekhayeni lakhe othi mebheka isimo ayikho into eyenza sense, akukho okuhlanganayo, akukho kulungayo, but ayikho into angayenzi? Uyanikela, uyashumayela, uzila ukudla, yenza yonke into, uyaya esontweni, kodwa ayikho into elungayo. Ngicela phakamise isandla. The grace of God is in this house tonight. The grace of God is umusa ke. It's something oyithola ungayisebenzelanga, into yamahala ongayideserve koyena. Ngoba uma 50 botheshi uthola lo musa ayikho into ayenzileyo, kodwa wawuthola umusa. Ukhona yini othi mina Nkosi ngicela umusa wakho? Yabazalwane, even our finances afuna ukuwakhulelele, uthi Nkosi ngidinga umusa wakho over this. Abantwana ubakhulekele, uthela umusa phezu kwabo. Malibongwe igama lenkosi. Jesus, cela shaza ngempilo Jesus. Ngimfume no Jesu
ensukwini zokugcina mina ngizohlala naye solo namhla solo ngimfumene mina ngimfumene mina uthe ensukwini zokugcina ngizohlala naye solo namhlana phakade ngizohlala naye noma kwehlela